izandla nje kakhulu wenza umsindo ongcwele endlini. Angazi noma bekhona omama balilizele enganasikhonzo ongavukanga. Sikhonza wahlula amandla ulilizele nje shayikhwele kakhulu uthi uyinkosi engcwele ikhona inkosi yamandla. Awu haleluya, haleluya. Sanibonani bangcwele, sanibonani bantwana benkosi. Awu amen. Sanibonani bathandwa bezulu. Engani nina khona wafa esikhundleni senu, nina khona wathatha ukuphila kwakhe ngenxa yenu. Bakhona bayacommit suicide kulezi insuku kodwa bafela izwi. Ukhona wabethelwa, ukhona waphangwa ngenxa yami nawe. Ekseni bengifisa nje bangcwele engathi singahamba kulelo qiniso. Amen. Bingelela ubaba nomama egameni lika Jesu. I'm sure ukuthi olandele emva kwami uzobingelela ngendlela ehloniphekile egameni lika Jesu. I just greet umama nobaba egameni lika Jesu. Siyanithanda bazali, siyanithanda. Inkosi ekubeka enhlizweni yethu ngani kuyamangalisa kakhulu. Amen. Kuyisifiso sethu ukuthi engathi ningahlezi nithokozile ngenxa yokuthi singabantwana abaphathekileyo endlini. Amen. Mfundisi uThathi siyabingelela egameni lika Jesu nobafo imphathisa ikhanda lento yalomsindo ongazwakali kahle kodwa siyamthemba uNkulunkulu ukuthi unathi. Amen. Amen. Ilokhuzana ialto inyukile sisithando namhlanje. Ungiphe kancane ibhesi nami ngithusa thuse. Amen. Sabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Kufishane kakhulu engikuzele bangcwele sizokhumbuzana nje about our foundational truths of our faith. Sizovuselelana nje abantwana benkosi ekseni ngeqiniso lokukholwa kwethu. Amen. Ngiyafisa sibuke incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili sibheka uverse 6 no 7 ebese ngihlala phansi. Amen. We're reading from the book of Colossians chapter 2 verses 6 and 7 bese ngihlala phansi. Amen. Kuningi kakhulu bazalwane inkosi esenzele kona nethu ukuthi isikhathi esingekho babamuza ngasiyafakaza kodwa inkosi isithwele bangcwele. Amen. Inkosi isithwele bantwana benkosi. Asimile ngoba sinamandla okuma kodwa sithwelwe inkosi. Amen. Mase siyitholile sonke sithi amen bangcwele. Ongakayitholi athi alindwe kancane nethi azi ukuthi udle esikhathini sikamlangeni. Amen. Mase siyitholile sithi amen. Sifunde bangcwele. Ngizofunda okokuqala ngeESV ebese ngifunda ngalolu lwakithi ulimi ebese ngiyohlala phansi. Amen. It reads kwiESV, therefore as you received Christ Jesus the Lord, so walk in him. Amen. Rooted and built up in him and established in the faith, just as you were taught, abounding in thanksgiving. Amen. Verse 6 ngesiZulu ngakho ke njengalokho nimamukela uKristu Jesu inkosi hambani nikuye nigxilile nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni njengalokho nifundisiwe nivama ukubonga. Amen. Lord bless ukubusiswa kwezwi lakho egameni lika Jesu. Bazalwane mhlambe uma ngingathi kabili kathathu bengizothi ekseni nje lokhu namukela uKristu. I know mfundisi kuzwakale ngathi into yaku open air le labaqeda kusindiswa but kungazathi besingakhumbuzana siyibandla ukuthi we ought to go siku Kristu Jesu. Into yokwamukela uKristu bazalwane ayipheleli kwi open air, ayipheleli the day uzala phambili uphakamisa izandla, but into yokwamukela uKristu ithi sewuqalile lolu hambo lokuhamba noKristu lithi iBhayibheli lokhu nimamkele. Therefore alithi qalani ukuhamba engazathi kunala kuzophela khona. Amen. iBhayibheli puts it mfundisi ngendlela ehlukile alithi ngakho ke senimamkela uKristu qalani ukuhamba, but ithi hambani. What's the reason? Because intenja mfundisi I feel ukuthi uqalani bekufanele afakwe, but into eqalwayo yinto engabuyiphindi iphele. But uthi umbhali hambani niku Kristu inkosi, so that mayethi hambani babuthwala uthi noma lingaluthe kangakanani uhambo asiyeki ukuhamba siku Kristu.
Kristu. Noma izinto singasithola sisehlele kangakanani, but obhalayo uthe lokhu nimamkele hambani nikuye. So noma izinto singenza sithi lento kaJesu ngathi into the fact yokuthi sengaze ngamamkela, it is a bit too late for me to start analyzing lento because already I'm in it already. Into ezosenza thwala sithi noma sisehlela sikwazi ukuhlala ilento yokubamba ukuthi asinikezwanga Google map that gives you different routes that you can take. When we went to Bazalwane, you could use 4 different routes to get to the destination, but to Bangwele we are given just one. We are giving just one. Kwangaphelile data lokuthi give them more alternative. But lenti first ukuthi even if they were there indlela babthwala, because kungazathi kwakhona izinto ezazamkelwa before, because uthi obhalayo now that manje senimamukele, that means senisukile in your own alternative. Bazalwane masesamkele yena, we leave other routes esingazi noma singabukeka sishesha kangakanani, kodwa therefore ukuthi sesamkele yena. Ekseni bengifuna ukuthi bancele forward ever, backwards never. Noma ngabe kwakukuhle kanjani la sisuka khona, noma ngabe ama options ayamaningi kangaka, bazalwane lento kaJesu yona inabo kube ngathi iphelelwe itaste. Inayo mfundisi ukuthi uma ubaba wathi uma uthwele ijoka likaJesu lelokholwa kuba ngazathi uyasindwa. Abantu abakubuka from a distance, lithi iBhayibheli abebephethe umphongolo owamandla kubo kwakubukeke ngathi uyabagqilaza, kanti lento ebukeke ngathi iyagqilaza ingamandla. Noma ngaba ibukeka kanjani esweni, it doesn't matter. What matters ukuthi wena ohamba kuye, noma ngabe bangathi uphelele ulayini, kodwa mina engikuye eshabasa, mina ngikuye akunandaba ukuthi abanye bathi njani, but mina I know ingamandla, I know ingukuphila. Now that you've accepted Christ, hambani nikuye. Fundisi isithuthu lapha kwamasithandwa abasifuni ngepassion, but kunendawo mina engiyithandayo esithuthuthwini ukuthi isithuthu bazalwane asinaye ureverse. Ngithini kumuntu ekuseni uma udecide ukuthi uzoba umuntu wesithuthu, umuntu ozoqhubeka aye phambili, let me advise you ekuseni izohle mandleni akho when you want to go back, because isithuthu sithi I am not going back. Uma ufuna ukuya emuva senzele we shamandolo bosa. Can we get the attitude yesithuthu ekuseni ukuthi now that I've accepted Christ, difficult ngakhona mfundisi ukujeniya nesithuthu noma kupakwa. Mina ngijwayele ukupaka ngo-reverse, even right now ngipake ngo-reverse engaze ngayijwayela, but uma ngingaba nesithuthu it's a disaster ukuthi how am I going to do, because siyanqaba mfundisi. Noma kungahanjwa, noma kuthiwa let us park, asivumi bakhona kodwa bazalwane abazothi noma singangehlela kanjani angisaye emuva, noma ngabe ubaba mntwana useyasebenza, noma ngabe usenemali engakana angisabuyele emuva, noma ngabe izangoma sezihamba ngama-Louis Vuitton akibuyele emuva. Angibuyele emuva.
noma ngabe umsebenzi otholakala emalthara abantu unjani angisayi ngizohlala noma ngabe kwenzeka noma ngabe kungenzeki ngizohlala